uyasho ukuthi urawundele ekhaya kabili kwakhona lethi angahlala phansi yamhlalisa phansi leyona wahlala phansi futhi uthi mengahlala kuze kuse aqhubeka inhloso yami makhumala nonke nje bendendlini ngiyacela akusizi ukuthi sizakhe idlova legazi wona amadlova usuka nazo angazidlali indlavini siyabazi abantu abayindlavini nasona indlavini umfana ngicela ukumxolela ngenhliziyo yami emhlophe ngoba makuba ngaphi ngizama ukubulala wena mathange lento uyiphuphile wena wangifonela ebusuku ngifona ekseni lento yenza umfana wami uma uyiphuphile wangifonela ekseni wena kumzi ngifonela ebusuku njalo bafuna i-meeting nami kaMvunguzi uma ungifonela ekseni kuphela ngibona into ezokubulala begcwele bebaningi la bethe ngasho into eyodwa ngamanga ngathi nginaye emotini uma siye Greenside ngathi ma uNkulunkulu khona idlozi likhona abangibulale mebefuna ungibulala abantu yabona lento yenzayo kanti sekuba siyiphuphile ikule ekhaya kubona umuzi wokudlalela la uzobe izolo le usuku lento yenza nje uphuphi useza wena ufika nje umuntu langifona ngiyasho inhliziyo ukuthi ilento ebeshuma ngasho ukuthi akakhululeke uNkulunkulu khona nedlozi likhona le ekhaya yabona ngiyaxolela mfana nami ngiyaxolisa mengingafuni bakushaya ngisho efonini ngathi angifuni bakushaya ukukhuluma ngokusheshsha yazi la ke mfana nami ngiyayikhatha off ivideo manje South Africa ngizofa ngelinye ilanga abantu abangibulayo bafike bakwazi ukufika ekhaya bahluleke nangomunye baningi ke sebefike kaningi abanye bangithubula ngihamba nongculaza ngeemoto ngisinde ngingadubuleki into